nyakaza ngendlela yethu osomandla uzoyigcina impilo yakho Jesu bazalwane. Siyabonga uJesu. Haleluya. Ayike mandla. Usuyokhululeka ke. Ngifuna ukuthi ake benze lokho abakwenza uma ungekho. Haleluya. Usuyokhululeka. Angibingelele izingcebo zikaNkulunkulu ngokwehlukana kwezigaba zazo. Kukhona obishop, kukhona abefundisi, kukhona obani. Angivele ngigoqe ukuthi ngiyayibingelela ingcebo kaNkulunkulu egama likaJesu. Ngibingelela abazalwane bonke sebefikile emeva mhlophe eqhubandaba. Haleluya. Abazalwane bonke bakazwelonke. Ngiphinde ngibingelele bonke abasivakashele. Siyajabula, siyathoba. Haleluya. Wonke nje umzalwane osivakashele siyambingelela. Ngokhethekileyo ngibingelele uNdlunkulu wakithi kwamadlebe iNdlunkulu yenkosi. Haleluya. Iphakathi kwethu siyayibingelela. Mhlambe nabanye abangoNdlunkulu esingabazi abakhona siyababingelela Nkosi yami engacabanga ukuthi sikhethile. Haleluya. Sibingelela abaka 1KZN sizophuma emoyeni. Haleluya. Sebefikile phakathi kwethu.
ngibingelela icuthwane zosuku engazi ukuzisho ngoba zisazoshiwo. Amen. Inhloso yosuku ukuthi nje sizokhonza uNkulunkulu bazalwane. Abesifazane bale yaminyaka bawenza umnyakazo. Haleluya. Nathi ke besifazane bale minyaka ake senze umnyakazo. Ke sikhuleke njengoba sihlangene nje ke sikhuleke kume uhlukumeze abantu besifazane. Ngenxa ukuthi abesifazane bayathandaza. Haleluya. UzweLonke ke bazalwane uqale umdala wamabandla ahlangene omama. Amen. Waqala umama umbuyazi owayegane ubaba umvangela umbuyazi. Walapha eqhubandaba sebesenkosini bobabili. Amen. Waqala kudala ngama-70s. Uthi umama umbuyazi uNkulunkulu wambonisa omama abaningi abagqoka izambatho ezinhlobonhlobo. Amen. Uthi ngathi kanti uthini uNkulunkulu uthi asenze njani uma kunje? Wayesho ngendlela yakhe ke bazalwane umama umbuyazi. Amen. Uthi wathi uNkulunkulu shumayela kulobo mama bakhonze ndawonye bemuntu. Amen bazalwane. Ubufakazi bakhe buningi ke. Umama umbuyazi into engangiyithanda kuye wayesisebenzisa. Wayebadedela abantu besebenze ngokweziphiwo zabo. Umthole ihlalele nje. Kungayithi sivakashi kanti uyena msunguli kwaZweLonke. Ejuda. Sibanibani namhlanje nizokwenza ukuthi sibanibani ukuthi namhlanje nizokwenza ukuthi bese idlalela phansi. Ngiseke umama umbuyazi ngiyacela indodakazi kaMama umbuyazi ngoba simemile ukuthi kiphakame nje abazane bayibone indodakazi kaMama umbuyazi umsunguli kaZweLonke. Phakama mama Biyela. Angithi niyambonisa efana kanjani noma wakhe. Abazi umama umbuyazi niyambonisa efana kanjani noma wakhe. Bathi abakubonanga mama Biyela. Phinda futhi sukuma mkami bakubona. Kusho njalo phela ematendeni. Bathi sebekubonile ke mama uBiyela indodakazi kaMama umbuyazi. Ayike wayiqhuba umama umbuyazi lenkonzo waze washona. Kwathi mayishona umama umbuyazi wayithatha umama mancanana wasendondwane wayihola umama mancanana singamthandi ukuthi asibulale. Ethi manje uma esesemoyeni lo mama akagagamele ngathi usesemchakeni engathi usebiza insizwa ahlohla amakhwela khona lapho. Hayi bo bazalwane kube mnandi kusho. Umama umancanana esihola kuZweLonke. Ngisakhumbula nesaga sakhe owayesishaya wayethi one sly no rama. Sesiyaneqisela ke ningazi. One sly no rama. Ushala ukuthi uma wasesifakaza asishaye ngeimfishane. Hayi ukuthi uthatha ucezi lwesinkwa uzulugcoba irama. Uyayithola lonto. Ethi one sly no rama. Esifundisa ukusheshisa. Amen. Wasihola lo mama. Wasihola simthanda. Ngiyamkhumbula ngelinye ilanga wayeke fike esephethe iredio cassette yakhe ezoqopha inkonzo nje kungonakele lutho. Nathi ngifuna ukunilalela uma sengisemakhaya. Amen bazalwane. Wayihudula ke lo mama inkonzo, wayihudula lo mama inkonzo. Sisamthanda wahamba enkosini. Kwakungathi uZweLonke uyaphela. Uma sekhamba umama mancane kwangathi nje uyaphela. Wajoga umama Manyathi. Wajoga hayi esika mama Manyathi kisipho nani niyasazi sokuthanda abantu. Uthola ukuthi njena uma ebona umakoti otshekisa intamo asondele eduze kwakhe ezombuza inkinga zakhe asho umakoti athi thandaza. Konje mama umsombo bani igama lakho wakubiza ngalo umama Manyathi umbamsa. Athi thandaza lady.
kubi incwadi ichathekile ibheke phansi kulethi esho ukuphuma emshadweni athi umama nyathi thandaza lethi ethi nathi siyakhulekisa thandaza lethi ekunge uyayodwa uletho mama maphenyane ezasibabovule emshadweni umama nyathi kwasho ukuthi ula eduze kwabo nanambagugela khona namhlanje emshadweni ngenxa le yankosikazi yakwaManyathi eyayinothando ilandelela uyayithola lonto elandelela ngesimo somuntu unjalo nje sithi sisakhonza buyafaka isikole usefundisa sithi masibuya kwaZweLonke siyogijima ngathi manje sesiyasha sijahe phansi ukogunquza phansi kwambhede kusekhona le yambhede nisayikhumbula eyayifaka amathini yenzela ukuthi bende sengathi senenza sengathi anasi nase nethuka kanti nisayikhumbula lo mbhede eyayisekelwa ngamathini abanye bethanda impela amathini amade uthola umuntu ele phezulu ngaphansi kombhede yindondwane ufuqe wafuqa phansi kombhede athi mama Manyathi kunjani phansi kombhede wo ijubani uma sibuya kuZweLonke siyogudluza phansi kombhede athanjana amaphepha emagcekeni wo ijuba eneyifundo enothando eneyifundo amen esifundisa nokuhlonipha abayeni esifundisa nokuthanda abantu basemzini amen bazalwane hayi kwamnandi lo mama esihola kwamnandi lo mama esihola bazalwane ngiyamkhumbula nje ukuthi wayenenkonzo yokubona uma utshekisa intamo ungenamali sasafona ngeincingo zasendlini ama cellphone engakabikho avela kusense nje ukuthi awuyike enkonzweni namhlanje kothe ebusuku lukhala ucingo athi Mphemba siyahamba ebese ngithi hey cabhashe anginayo imali yikho bengithule nje ngingasho lutho athi umzalwana akasale estobhini qoka uma estobhini sizokuthatha asukele kwakhe azogibela nami lapha angiqale lapha ukungibeza siyesa ngoyana simahehle noma siyesa ngoyana sibushelelezi angiqale lapha ngibeze sihambe siyesa ngoyana sothi uma sibuya phela sidlula eboxer uma seseboxer ebesethi asingene phela sithathe izinkwa angithi ngathi asingene uma singena athi thatha neyakhe inqola hayi nami sengiyathi athi thatha okufunayo hey weba kwethu hayibo hey weba kwethu hawu sengiyogrosa nami ngibuya senginyikizela noshekhasi yikho lokho kwakungenza ukuthi ngingamtsheli nje uma ngingenamali ngoba uzongigibeza ebese ngithengela umngena endlini enothando lo mama haleluya enothando lo mama simthanda sonke kwahamba washona umama Manyathi kwakungathi futhi uZweLonke uyaphela ehamba ngisho yedwa umzwe sethi uma engakutholanga mhlambe nami benginendlela athi wemphemba ngiqabulele ngaya entambanana uqabulela yedwa ekhonza uNkulunkulu enganakile nesikhundla njengoba senathanda kangaka nje ikhundla esibeke emuva nje isikhundla ekhonza uNkulunkulu hayi ke bazalwane kwathi uma eshona kwangathi kuyaphela hayi sajoga babe khona njalo amalunga sengisho la emeva mhlophe ayikhona amalunga kaZweLonke kodwa ayiqwambiza uyambona awumboni uyangibona ngibona uyambona beqwambiza bengeyiwa amaholo amahala njonjo umama ke uManyathi umase engakashoni umama Hadebe wampesha mayempesha umama Hadebe wajoga ade bejabula nje bekubona mana amalunga kaZweLonke sahamba naye ke umama Hadebe ke
yena cha akasiholanga kodwa nje kwakuyisishisekeli. Sahamba naye ke umama Hadebe. Ngiyakhumbula nje bazalwane inyama engasavumi kahle esethi mina nguDumakude mayefakaza lapha kuZweLonke. Ethi mina nguDumakude eqhubha indaba ngisaziwa ngoba kuhanjwa ngeenyawo kanti kuZweLonke kuyagitshelwa. Athi mina sengaba nguDumakude. Ngenxa yokukhandleka kwenyama sihamba sobabili njalo sigibela amabhasi asekuseni. Siya koNtambanana, siya eMakhwezini, siya kwaBukhanana, siya kweMtuba, siya eSikhawini sigibela naye. Sigibela amabhasi ekuseni ngo6. Isuka indaba akasakwazi uHadebe ukugibela esitebhisweni sebhasi. Sekufanele ngimphushe. Kufanele nje uma sihamba ngigibela qala bese ngiyamphusha athi conco. Sihambe sikhonza uNkulunkulu. Haleluya. Lapho ke kulezo ikhathi kwagcina sekuvela omamngidi abasijoyinayo kwavela osibanibani ngeke ngibabale bonke kodwa nje ngibuka uNkulunkulu ngiyahlehla ngibuka uNkulunkulu. Oh bengakaveli komamngidi ngiyaphambanisa ngase ngihamba ngedwa ke sebehlale bengihleka bona laba abangibuka ngezibuko. Angithi khona umnikelo wethu okuthiwa usethulo. Lo mnikelo sikhokho 10 rand nje into engelutho. Sinikelo 10 rand kuthiwa isethulo. Siyazi ke thina ukuthi siwe sithini. Hayi ukuthi sinikela ngo 10 rand njalo senizothi hawu kanti ukushibhe kangaka cha. Lo mnikelo wethu nje. Angithi mina ngihamba ngedwa. Uma sebehlanganiswa Benaris isigodi saseNtambanana isigodi sasobizo isigodi sasendondwane behlanganise bona bese bethi 500. Nami ngisukume ngizoshaya sami sethulo. Ngithi mina isethulo sami saseqhuba indaba 10 rand. Kuthiwa lidla lilodwana. Uma kuyigema lami lokusukuma ngisukumela iqhuba indaba bavele besho qala ngakanikele kuthiwa lidla lilodwana. Kanti bashwebile. Kusazoqhamuka mama Magwaza, kusazoqhamuka mama ubani, kusazoqhamuka mama Mashwabede, kusazoqhamuka mama ubiyelo akwakha lapha emeva mhlophe kwa sase sibabaningi. uNkulunkulu wasiphansela ngondlunkulu. Ulidla lilodwana. Waphela, cosu waphela. Nathi sesisukuma masishaya izethulo sithi va. Siyambonga uJesu bazalwane. Ilokho nje nganizakwa yithi bengithi ake nginibeke esithombeni ngozwelonke. Siyathanda futhi nesijoyina. Hayi kumnandi kabi nje kwaZwelonke. Uma ufaka isambatho sakho ufaka isambatho ungene emotweni. Uma ugqoka ingubo zakho isonto lakho lingambathi faka ingubo zakho singene emotweni awubuzwa. Amen bazalwane. Onginika umvuzo omkhulu. Onginika Hallelujah. Hey, ngisho njalo ngithi onginika umvuzo omkhulu. Mawubheka ulalela lapho kusuka khona, kukude la kusuke khona. Nkosi msinibusise. Shaya izothula uwedwa, kuthiwa lidla lilodwana. Ushaya 10 rand unganqeni. Nkosi msinibusise. Beqhamuka abantu namhlanje bangaki laba bantu. Mawuthi ababheka baze baba nombhanso. Baze bathola umuntu omkhulu kangaka. Nkosi msinibusise. Siyayibusisa nje bazalwane inkonzo kaZwelonke. Samba nezikhonda. Nkosi msinibusise. Asibancinyane bazalwane. Mawuthi uyabheka nje uthi uyabuka hawu khona noma mdlunkulu bethi hayibo yazi yakhona lento bakithi niyenzayo. Nkosi msinibusise. Ngalomzuzu nje bazalwane ngizodinga nje omama ke bethi ukuyivuthuza. Yazi ke bethi ukuyivuthuza ngakaniboni kahle. Nkosi msinibusise ngiyanazi phela nini. Nginazi kahle. Mase nivuthuza kuhlephuka iqhox. Nkosi msinibusise. Ofaka uphaqu usala phansi. Nkosi msinibusise ke nithunje ukunyakaza.
Nkosi msinibusise bese kulandela ofakazi bami nizobe nibendlalela nje labo mama bezofakaza la befakazela nje inkonzo yokaZweLonke befakazela umama Nkosi msinibusise ukuthi kwenziwani la emabandleni Nkosi msinibusise ukuthi maniqhamuka kondondwane kobizo yini lenengaka kanti ezisidonse size sihlangane size sibe la Nkosi msinibusise nawe hayi